UKhuzani Mpungose kulesi sithombe akuso enye intokazi eculayo ecula kahle kakhulu kulo mkhakha njengobo-piano. Iney'ngoma ezaziwayo ko-Spotify uma ungayi-check-a ungayithola naku-YouTube, dume kakhulu. Manje uKhuzani lapho udlulisa nje ukuncokola, akukho okubi akuqondile. Lapho uthi kuyaqala ngqa ukuthi athole isithombe asishuthile sishaye 100K, ashuthe khona nomuntu. Okusho ukuthi la mantombazane anayo lento. So idlamlenze-ke ibeke kanjalo. Hhayi naKhuzani lamantombazane lawa bayawathanda abantu bawakhonzile, bayawafolowa. Ane-following enkulu kule minye imikhakha. I-following yakhona ihamba ize ifike nakwamanye amazwe aseduzane nase-South Africa, njengoZimbabwe, Zambia, Lesotho, Swaziland, Botswana. Kuze kudlulele koKenya, kuqale kuye ngako-Central Africa, kuye nako-West. Bane-support even overseas nje e-Europe. So banayo i-support la bantu laba, abadlali bekubheke noma Pholisi i-support abanayo ney'ngoma zabo. Ingoma yabo noma uyizwe ukuthi ipholile ayishayi kakhulu kodwa ngenxa yokuthi ye-support evele ithi vembu vele into yakhona ibe nkulu ingoma yakho uzwe kuthiwa hayi le ngoma inkulu, but ingoma uyayizwa ukuthi le ngoma i-normal, ayinayo into enobuwawu. So i-support banayo and abantu bayabathanda laba bantu, bayabalandelela iy'mpilo zabo. So vele kule minye imikhakha abantu bakhona hhayi ba-strong, bahlangene, bayinto eyodwa, abafani nathi. Thina sinokusaphotha umuntu personally uma kuza kumaskandi, kanti ngale kule mculo yabo oZee basaphotha wonke umculi osuke enza kahle kuleyo genre ngaleso sikhathi. Maybe nathi kumele siku-aplaye lokho, singayi ngokuthi mhlawumbe sithanda bani. Khona nabanye abafana boyokhuphuka, abafana abanethalente, abafana akwaziwa ukuthi bacula kahle ngempela, ngoba la uma ubala ubala abantu aba-few, that's it. So injalo-ke naKhuzani lento mfoka Mpungose, lento banayo lento ewuthando kubantu babalandelayo and futhi ayi ama-page wabo ayi bayawakhuphula, bayawaphusha. Umuntu uthola ukuthi unama-followers ayi-million 1.2 kodwa i-following ya-engagement hhayi iyamangalisa. So kunjalo bengalibaleki abantu ukuthi kunomcimbi ngeyi-22 May, hhayi bo 22 March kulo nyaka, uzobe use-Carnival City lapho iDlamini izobe i-celebrate khona iminyaka ewu-15 yaba khona kule ndima kamaskandi. Kugqokwa u-blue kungenwa ngawo. Sibonge, nisale kahle.